Umxhumanisi we-IFP eMpumalanga uthi baneqholo lokuthi bazomeleleka kulezi zifundazwe emva kokhetho. Besinako kweseka kodwa bekungekuhle kakhulu. Sase siqala phansi senza istrategy safuna abaholi esibadeploya ukuthi permanently abayosebenza kulezi ndawo. Njengoba mina ngideploye eMpumalanga, Hlonishwa uGwala udeploye eLimpopo, Hlonishwa uNgubane udeploye eFree State. Lokhu bekwenza ukuthi sazi inkinga zakhona sibe nabantu eduze. Umkhankaso oqinisa ukwesekwa kwe-IFP kuzwelonke awugcini nje kulezi zifundazwe. Khiphe amalungu e-NEC aphuma umkhankaso kuzo zonke izifundazwe. Sinabaholi akade nje upresident nje kade se-Free State inkulungwane zabantu ekade zikhona lapho ukukhombisa ukuthi Free State sesinabo abantu, eNorth West sinabo abantu. Ephendula umbono wokhulumela i-ANC KwaZulu-Natal uMafika Mndebele othe i-IFP isiphenduka iqembu lasenyakatho yaKwaZulu-Natal lapho liqine khona kakhulu. Umxhumanisi we-IFP eMpumalanga uthi ngamampunge lawo. Bacabanga ukuthi ngenkathi bona besiphushela ngapha sizobayeka bona bazofisha ngakithi singayi lapho bona bacabanga ukuthi ba-strong khona. Si-strong uma uya eThekwini njengamanje inkathi uyayibona. Sibashaya phansi sibashaye naphezulu emoyeni. I-IFP yethembisa ngokubeka phambili umhlalo waseNingizimu Afrika uma umvoti eyinika ithuba lokuphatha izwe. Kangangokuthi sikhulume ngokuthi abantu nje bokuhamba singenza isiqinisekiso sokuthi sithatha labo kuphela abanamakhono, ukuthi labo abeze ngokungemthetho sibaphindisele ey'ndaweni zangakubo. Iy'phaza shop, iy'tolo lezi sifuna ukuthi zibe clean ziphathwe abantu abampisholo. Okunye sifuna ukubheka kakhulu indaba yokunikezwa abantu bakithi lokudla osekuqhamuke nabantu engeke ngisho ukuthi ngabakuphi kodwa okungahloliwe. Thina nje sifuna ukuthi abantu badle ngempela ukudla okuclean. Okunye sifisa ukuthi sibheke amathuba emisebenzi. Thina siyafisa ukuthi sikwazi ukwenza i-environment ivumelane nesimo lapho njengoba ngiseMpumalanga. Ake sibone izimayini zaseMpumalanga kusebenza abantu baseMpumalanga noma abantu base-South Africa. Ngoba ufica ukuthi kugcwele bonke abantu abangenawo namaphepha lapha emayini. Sifisa ukuthi yonke lento siyenze. Imikhiqizo ephuma emayini zethu ake sibone ukuthi okunye siyakwazi ukuprocessa. Kusiprocesse khona la eSouth Africa kunokuthi sigcine sithatha izinto zethu sihambisa siyikhiphela ngaphandle.